Alright, asibingeleleke la sikwi episode yethu yesine Co-Art and Entertainment, Co-Art Media. Igama lami Mavusana Vusingo Wakhoza. Ngiphethe insizwa ke la ezimbili. Ngizofisa nje ukuthi nginike ithuba lokuthi lizisichaze sikwazi ukuthi siqhubekele phambili. Uhlangothini lami lwa right ngiphethe bani? Ngibingelele bhuti. Ngizothanda ukubingelela nje okhulumayo ukwanelwa kaLwantshi owaziwa ngekamkhuphule emculweni noMaskandi. Alright, insizwa sichazele la ukuthi icula uMaskandi. Alright, sibone ngalapho bhuti sibingelele sikwamukela. Asibingelele babukeli okhulumayo umxolisi umfo wamathenjwa okumphathi kaMkhuphule. Alright, ngisebonga kakhulu. Ngifisa ukuthi sikhulumekele usushile mfowethu ukuthi ucula uMaskandi. Ngicela ukuthi mhlawumbe ke sipheke ababukeli lapha ekhaya babeze ukuthi ngempela usungenile uyibiza kanjani. Kasuba nobizelo umdlalo wengoma yengeke uMkhuphule. Kasuba nobizelo umdlalo wengoma yengeke uMkhuphule. Kasuba nobizelo umdlalo wengoma yengeke uMkhuphule. Kasuba nobizelo umdlalo oswenka yengeke umfoka Mathenjwa. Kasuba nilobizelo umdlalo oswenka yengeke umfoka Mathenjwa. Kasuba noyofika nesitayela lapho. Kasuba noyofika nengoma emnandi. Kasuba noyofika nesitayela lapho. Kasuba noyofika nengoma emnandi. Yo, I'm sure abalandeli bayanyakaza emakhaya bayayizwa ukuthi hayi iyona ngempela lento. Ngizogijima ke ngiyemuzo noma uqala. Mhlawumbe ekuthenini ufika kanjani ekuthenini ucula uMaskandi, like uchoose kanjani igenre ukuthi mina ngifuna uMaskandi. Mhlawumbe before nje sifika kwi background yakho ufika kanjani lapho? Into engenze ngagcina sengicula uMaskandi, kube yikho nje ukuthi vele ngikule izinto zesintu nje ngiyithanda futhi noma ngihamba nje ngingathanda ukuthi mangilalela ingoma yomunye umculi ngithi mangiyilalela bese nami ekhanda kuvuka enye indlela engayenza ukuthi iphume ngayo ngase ngiyabona ukuthi lento ukuthi ngicula uMaskandi khona ngoba ngabona ukuthi ngikwazi ukuthi ngibhale ingoma ezoMaskandi. Okay, kuyezwakala mfethu ngiyajabulisa ukuzwa lokho. Mhlambe ke before ngibuyela kubafonga lana ngifisa ukucheck ukuthi ngokwe background yakho uzalelwa aphi ukhulela aphi mhlawumbe into yomculo bese iqala nini mhlawumbe uma ungangilandisa nje ngalapho ukuthi ungubani ukhulela kuphi njalo njalo just ukuthi nje siphe umlaleli ukuthi mhlawumbe okwazi abone ukuthi khamba kanjani. Ngokuzalwa mina ngizalelwe khona eWhitcomb khona lapha nje endaweni yaseJozini ngase ngikhulela khona. Ukuqala kwami ngeuMaskandi nje vele ukucula uMaskandi ngiqale nje 2022 ngiqala nje ukucula uMaskandi. Ngathi mangiqala wona ke ngakhipha ingoma zami lapho kwaba iEP isihloko sasithi angisabuyeli. Ngathi mangikhipha lezo ingoma lezo ngabona impela ukusebenza kuyasebenzeka abantu bangakithi banginika support. Kwase uthi ukuqhubekela phambili ke ngenxa nje yamandla. Lokho ngizokuveza ngenxa yamandla kwase kuba nokudonseleka ngemuva kakhulu. Ngathi ngisadonseleka ngemuva kanti njengoba nje ubhuti umntala besechazile la uMathenjwa bekumuntu engiphila naye kakhulu wayeseyangibuza yize ngangakaze ngimtshele ukuthi hayi sengicabanga ukuthi ngithi ukukhipha ingoma zoMaskandi wathi yazi wendoda ngiyengeza ukuthi kanje usukhipha ingoma zoMaskandi kanje lento yakhe yapi ngase ngiyachaza ukuthi hayi lento into eme kanje kwase kuthi ke 2023 nje vele ke kwase kuba lapho ukuphusheka khona kahle ke zathi manje izibuya nje 2024 wayiqala ke engikhiphisa enye iP yami esihloko sithi kuyangehlula. Sengize ngayithatha ngayibeka phambili wayesengikhiphisa iP yami lena kuyiyona yona engene kakhulu ebantwini eyayisihloko sithi ngibale. Okay. Alright, ngiyabonga mfethu ukuzwa lokho. Ngisafuna ukubuya ngalana kumfowethu kancane osumchazile. Kodwa ke ngifisa ukuthi ngibuyele kuyena mfowethu nangu mfowethu ngala ikhuluma indaba ukuthi wena umuntu mhlambe o behind umsebenzi wakhe. Mhlawumbe ungasicazela intshisekelo nogqozi lokuthi ube umuntu oba behind umsebenzi kamfowethu ukuthi mhlambe kusuka phi yini ekumotivate mhlambe ukuthi uzoqale ukwenza into mhlambe njengalena. Alright, sebon.
Wokuqala nje ngasho ukuthi umculo kaMaskandi yona into engikhule ngayo mina. Iyona into engiyithandayo futhi. Kangakuthi ngumlandeli nje omkhulu kaMaskandi. Yes. Isona mhlawumbe esinye sezizathu senza ukuthi uma efika edinga usizo emculweni kaMaskandi kube lula ukuthi ngimlekelele. Kanti ke nami la ngikhona ngicansi ngifike ngalo usizo olusuka kwabanye abantu, so ngabona ukuthi kuhle ukuthi nami ngidlulisele kwabanye abantu usizo. So isona sizathu esikhulu senza ukuthi naye ngikwazi ukuthi ngimlekelele entweni engibona ngathi ikhono kuye futhi lingahle limphumelelise. Okay. Yeah. All right. Siyabonga. Mfowethu since uqalile ukucula mhlambe masibheka into ethinta lapha isupport mhlambe kubalandeli emphakathini efamilini. Kuhamba kanjani? Ngiunderstand ngiyaqonda ukuthi mangabe uzoqala umculo ubona ama expectations okanye nezinto ozilindele ukuthi ngoba ngiqala yilokho nalokho engikulindele. Mhlambe kuze kufikela kumanje kusahambe kanjani into nebuzilindele nezinto ezenzakalile since uqalile umculo kwenzakaleni? Yabona nje selokhu ngiqalile nje umculo. Isupport ngiyitholile endaweni yangakithi. Okay. Ngoba angibonanga ukuthi ngeke ngalahleka ngakhona. Yize ngayitholanga yonke. Yeah. So ngizocela nje ukuthi lena yasekhaya mhlambe emndenini ngabe ngisayifaka ngoba uma ngithi ngiyithole nje endaweni yangakithi kungenzeka ukuthi mhlambe nalapho ibisingena. Kodwa nje engayisho yikho ukuthi mhlambe baqinisile uma bekhuluma nje izinto eziningi ukuthi vele into ukuzithathe kahle abantu bayithathe serious mhlambe kumele iqale yokhula ngaphandle bese nasekhaya yabonakala ukuthi iyakhula. Yeah. Okay. But since uphethe umsebenzi kaMfowethu lo umkhuphuli ukuthola kunjani ukuphatha umsebenzi ngoba ngicabanga ukuthi emlandweni kaMaskandi ikhona into ethi kunabaculi ngicabanga abakhulu abengenabo abantu abaphethe lo msebenzi. Ukuthola kunjani ukuphatha umsebenzi weciko elisavela njenganomkhuphuli? Engakusho ngasesayidini lami naye ekusebenzeni naye akusinkinga ku right umjida nje o right ohloniphayo nanokuthi unayo intshisekelo kulula ukusiza umuntu owenza into ayithandayo. Yes. Kunokusiza umuntu obuye umphushe ngangemuva. Ngoba kwezinye izinto uyawuthola ukuthi mina mhlawumbe nginakuthi nginganaka kodwa yena ngoba uyakhombisa nentshisekelo. Ngcine nami sengikhuthaza ukuthi hayi ngilekelele lapha so nje ngasayidini lami naye akunankinga. Lokho angaphandla ngesikhulume ngoba phela vele makonto evela kuhlezi khona izinto ezomba ukuzama ukuthikameza kodwa ngoba sesithe ukukhula siyakwazi ukuthi sigweme ukuqhubekele. All right. Mhlawumbe ngifisa uphinde ngibuyele kuwena mfo. Mhlawumbe ungaba zingqinamba osuku wakubona ke. Kungaba into ezikanjani okanye for umuntu mhlawumbe omunye fisa ukuthi naye kube neciko mhlawumbe asebenzisana nalo okubuka kuzingqinamba mhlawumbe kungase kube yini mhlawumbe oseke kwavela mhlawumbe wakhona ukuthi overcome mhlawumbe kuba specific. Ngathi nje manje into ezingqinamba mhlawumbe yize ukuthi kwamanje kusantuleka ngapha ngokuya ngasemcimbini. Imicimbi esithola yiyo leyo uthola ukuthi eminye sizicelele senzele ukuthi sikwazi ukuthi sivele sikhulise igama. Into eyinkinga nje kwamanje indaba zemicimbi kulokunye sisakwazi ukuthi sikufune sikuzame sisakwazi ukufika kukho. Okay. Yabo mhlambe ukuthi siphushe sifike kwezinye indawo noma kwezinye indawo ekude khona ngathi kwamanje sisadonsanyana kanzima kukho yabo. Okay. Thola support yeah. All right, ngizoqonisa lo mbuzo ngala kuwena Mkhuphuli ukuthi kena la sikhona njengamanje ikhampani Go Art and Entertainment mhlawumbe likhona neqhaza engalibamba okanye elibambayo emsebenzini wakho noma obelievela ukuthi sengalibamba ukuyaphambili. Engakusho nje mangibhekise kuyikhampani. So njengamanje kulesimo engisekusona awekho vele into umuntu noma into engathi ivalelekile ekuthenini ingisize ukuthi ngiye phambili. Yeah, so kusho ukuthi iqhaza elingadlalwa yona ikhampani likhona njengoba nje uphinde ukufuneke nemarketing izinto eziningi nje zomculo. Okay. No, ngiyajabulisa ukuzwa lokho mfethu. But wami same question but ake kona ngizokubuza ngendlela ukuthi njengomphathi ukhuluma ngendaba yemicimbi esekudeni sometimes kuya kube nencindezi okanye obviously kunama cost ukuya ekudeni. So ikhampani njengeko art esemphakathini mhlawumbe kunjani ukusebenzisana nayo mhlawumbe like ikhona ni potential okanye into oyibona ukuthi ingathe isheshe mhlawumbe iphuthumise indlela yokukhula kweciko mhlawumbe oliphethe mhlawumbe ngathi niphawula wakho nje ngekhampani ekhona emphakathini ngenhloso yokulekelela amaciko. Engakusho nje qondile
umuntu ukuze aphumele ngaphandle kumele aqala aziwe ngaphakathi. So i-coart ngicanje iyona ezokwazi ukusisiza kakhulu njengoba kuyinkampani noma angazi ngathini kodwa ekhona emphakathini. Ngicabanga ukuthi vele usizo olusuka kuyona siyalidinga kakhulu because awukwazi uvela usuke uyofika le ungaqalanga ngaphakathi noma ekhaya ngoba kuyikampani yase Welcome nasingaba se Welcome kanti yona izosikhulisa isise phambili siqambe sifika kwabanye abantu kodwa kuyiyona ekwazile ukuthi silunguze isilekelele ngoba omunye umuntu ngeke avele aqashe ezokuthi uyacula noma ahlangana nengoma yakho kodwa kumele abone i-performance yakho. So indawo noma i-platform esikwazi ukuyithola kwamanje iyona le around thina kuyi-local. So into kanjalo. Okay, kuyezwakala. Mhlawumbe masiqhubekela phambili ke ngifisa nje ukuchecka lana ke manje ukuthi ngokukhipha mhlawumbe umsebenzi ugcine nokukhipha nanokuthi mhlawumbe khamba kanjani kufikela manje. Ukukhipha umsebenzi ngicine ngoNovember. Kuona lo nyaka lo esiphuma kona ngo-2024. All right. Yeah. No, kuyezwakala. But wami ngicela futhi mhlawumbe ungikhumbuze la. So mangabe umkhuphuli ezokhipha kakhulu umsebenzi wakho lapho usuke kuyini iqala phi indaba nje mhlawumbe yokumanage iciko like khamba kanjani mayezokhipha mhlawumbe nesikhathi engikhipha ngazo mhlawumbe ngikhipha kangaki ngonyaka or ngikhipha emva kwesikhathi kangakanani nanokuthi yini wena mhlawumbe ohlangothini lwakho kusuke mhlawumbe kumele uyilungiselele njalo ekukhipheni ngizokhulumela okwakulonyaka lo suphelile 2024 esiqala ukuthi ngisebenze naye khona. Yes. 2024 sifisa khipha eqaleni konyaka le EP yayinengoma entathu esihloko esithi ngibale. Kena le ngoma le ngicabanga ukuthi mhlawumbe sazothi baculela yona ethi ngibale. Okay. Sase siphinda ngokubuka ukuthi isikhathi sekela ngako December sase sakhipha enye lokuzana EP futhi kodwa ke sikhipha ingoma embili isihloko esithi kuyangihlula. Okay. Kwakuyingoma embi nje ihamba nalengoma lebeyicula manje ithi style. Okay. So engingakusho nje ukuthi besingakahleli ukuthi sikhipha kangaki kodwa kwakulonyaka odlule 2024 sikhiphe kabili. All right. Mina into engeke ngilungiselele nje ukuthi makufanele kuyokhipha ingoma kufanele kube nemali yokuyokhokhela ukuthi ilokhuzana ingoma iphuma ku studio. Nalokuthi lesikhathi sa-rehearse suke ngikhona silekelelana lapha silungisa lapha makuthiwa mhlawumbe kunegama alifakile engomeni sibona alidingeki silungise lezo zinto lezo naselokuzanini estudio futhi suke ngikhona. Ama-call line ngibona ngazi ukuthi engathi ngeke izingene kahle le silungise lezo zinto lezo nami ulwazi okuncane suke nginalo ngokumculo. Okay. Ngilekelela into efana lezo. Okay. Kuyezwakala mfowethu. Mkhuphuli ngicela ukuchecka la bakhona mhlawumbe abaculi osewasebenzisana nabo phambilini nosafisa ukusebenzisana nabo mhlawumbe ukuya phambili. Abaculi esengasebenzisana nabo phambilini bakhona. Kodwa ke ngokuthi angikwazi ukukhuluma okunye njengomsebenzi nje osuku ungakaphumi so angikwazi ukusho ukuthi ngisebenze noSibanibani njengamanje ngoba bese ngisafuna ukuthi into iqala isathe isikhathi ukuthi ifike kubantu kodwa nje lo msebenzi wami engukhiphile ingoma engikhiphile bengisasebenze noNciphelezi kuyona. Okay. Angakhulumi ke ukuthi mhlambe phambilini ngifisa ukusebenza noba. Okay. Mhlambe sase lapho nje ukusebenzisana namanye amaciko mhlambe khamba kanjani in terms of ukubambisana emcimbini kuhloniphana njalo angazi ukuthi mhlawumbe yini ayidinge kodwa nje ukubambisana namanye amaciko kukhamba kanjani mhlawumbe ngaphandle kwalabo mhlawumbe osukuzocula nabo ke nje mhlawumbe. Ukubambisana namaciko emcimbini ngasesayidini lami kusahamba kahle kakhulu. Kusahamba kahle kakhulu ngoba alikho nje iciko mina selokhu ngafika emculweni noma ngifike emcimbini engithi mangifika mhlambe bese ngiyibona ngiba nenkinga nalo. So konke nje ngibona kusahamba kahle kakhulu. Okay. Nginombuzo ozolandelayo for wena mfethu ukuthi ke na since uqalile I think 2022 ne company lezalwa ngawo 2022 ngifisa ukuchecka mfethu ukuthi mhlambe emcimbini osuke wayihamba imiphi nje mhlambe emcimbi engaphansi ka5 noma ngaphezulu ka5 ongayibala emkhulu mhlambe nawo eqajayo ngokuthi cha ngila ngibona ukuthi cha ngiyasebenza ngempela imiphi le mcimbi osuke wayihamba ongayathanda nje ukuyibalula.
okwemicimbi kahle kahle mina imicimbi engijwayele ukuyihamba eminingi yayo isuke kuyimicimbi ehlelekile emkhulu and iminingi imicimbi engihambayo so mangathiwa mhlawumbe sekumele ngibuye emuva ngilane mhlawumbe sokungangithatha isikhathi ukuthi ngiyikhumbule mina kodwa nje imicimbi engihambayo njengamanje nje ngizokhulumela nalonyaka engisuka kona ngibona ngathi kuvuleka kahle kakhulu emicimbini emikhulu ngoba imicimbi eminingi kade ngihamba bengihamba imicimbi nje ebonakalayo emkhulu futhi ehloniphekile nesithunzi. Okay. Umbuzo futhi uyalandela indabeni mhlawumbe yokukhokheleka kusahamba kanjani bakhona mhlawumbe abakukhokhelayo ngoba ngicabanga ukuthi kunamagama amanye amaningi ayevele kuthiwa umuntu uyaziveza njalo njalo engineshow ukuthi amaceke amaningi abuya ngalithandisisi kahle in terms of mhlawumbe ukukhokhela mangabe kusetshenzwa kuhamba kanjani. Kwezokukhokhelwa futhi angize nje uqamba manga ngizokhuluma nje iqiniso cha kwezokukhokhelwa impela bekungakasebenziki kahle ekuthenini umuntu ekhokheleka. Into engisakholelwa kuyona nje njengamanje ukuthi angiye ngiveze ikhono lami ebantwini kube yimina oyakubona ukuze nabo babuye kumina ngemuva. Okay. Nokuyazwakala and ngikholwa ukuthi ispirit is right leso ke okanye umoya o right lo ngoba egcina lokho konke wena kumele umsebenzi wakho ukuthi ukukhokhele ekugcineni yabo lonto leyo. Ngiyajabula mfowethu ngiyacheck indaba le yokukhokheleka ngoba kuyacaca ukuthi vele kusho kusaqhuma iphakethe lendoda mangabe kumele kuwe emcimbini njalo njalo mhlawumbe mhlawumbe kufika kanjani kuwena yini mhlawumbe ongayiphawula nje kulolu hlangothi. Ngicabanga ukuthi umkhubo uqinisile awukho umcimbi esizawuhambile sakhokheleka awukho mhlawumbe nje la sanenhlanhla khona encane nakho futhi kwaku petrol umcimbi lo wawuhlelwe uMaganga noQuantum lapha nje emall. Okay. Iwona umcimbi basipha ke ukuthi sikwazi ukubuyela emuva. Okwamanje nje ngakusho ukuthi kusasebenza ispirit sokuthi into esiyenzayo sayithanda. Siyahlanganisa nje iqhume ephaketheni sikwazi ukuthi sihambe sifike la sibizwe khona. Okwamanje kusayilokho impela ngoba inhloso ukuthi sivele ebantwini igama likhule until mhlawumbe kuze kufikela ekuthenini siyakhokheleka. Kodwa ke nje ngicela ukusebenza ukunderstand ukuthi kwesisikhathi ukuze uvune kumele ukuthi utshale satshalo kwamanje. Ngizwa kahle mfowethu. Mkhuphuli mhlawumbe ke since uqalile ukucula ngiyazi ukuthi mhlawumbe bakhona manje abantu ababukela kuwena since uqalile so mhlawumbe ungathini kumuntu othi ay Mkhuphuli sekayacula nami ngiyafisa ukucula mhlawumbe ungam-advise uthini lo muntu like ungathini kuyena eze nje kuwena umuntu athi ay Mkhuphuli nami ngicabanga ukucula. Engamtshela khona ukuthi uma into ukholelwa kuyona futhi ufisa ukuyenza kumele uyenze ungabuki ukuthi kuzodingekana ukuthi uyenze ngoba nami angiqalanga ukuthi ngicule nginawo amandla ukuthi ngaya phambili futhi angiqalanga ukuthi ngicule kukhona abantu abangithandayo bathande ikhono lami lele kade ngifihlile nami ukuze nje balithande ngithola usizo nami ngikhona ukuthi ngivele ngalendlela engivela ngayo kancane ebantwini ikhona ukuthi angizange ngivumele uvalo nami ngasebenzisa ukuthi angeke ngibone ukuthi lento engiqala yophelela laphi so uma ngabe nje ubona ukuthi unekhono lokuthi ungacula khona into ongayenza kufanele ukuthi unake ikhono uzibe inkinga ozohlangana nazo mangabe usuqhubeka nekhono. Okay ngiveza bethu ukuthi uPaul la ngento engicabangayo mancane amaciko mhlawumbe sengiwabonile asakhulu okanye asavela endimeni abambisanayo emculweni lento esibiza ngecollaboration. Mhlambe wena ngokwakho sikhona izizathu esenza ukuthi lapho ungacollaborate nabaciko asavelayo noma ithuba njengalela kaze lavela mhlambe like ungathini uPaul kwakho kuleyo nto leyo ke ngoba akusinto evamile ukwenzeka. Lokho okwenza ukuthi ngingafuni ukuthi nje ngibe neciko lesikhathi njengamanje ingoba ngingasebenzi ngalendlela ukuthi sengisemehlweni abantu so uma ngiyovela sengivela nomunye umuntu ekhambeni kwesikhathi emculweni kunabantu esibukela kubona njengamanje abathukanayo abayizitha ngenxa yawo umculo ukuthi umuntu wasebenza nabantu futhi abalandeli bayakwazi ukuthi baniqhathe mangabe nisebenza uyofika umuntu ngisebenze neciko bese ufike ethi yazi uMkhuphuli indlela angene ngayo ngithanda yena yedwa nje kuleya ngoma so lapho kuqala nje kwenzondo so ngoba mina ngisafuna ukuya phambili angifuni impe emculweni ngisafisa nje ukuthi ngike ngizame ngalendlela ngikholele kuleli khona enginalo. Okay no ngiyakuzwa kakhulu mfowethu ngicabanga ukuthi siphushe sifike ngasemaphethelweni yipi ingoma ongathanda ukudlalela yona ke kwezinye zengoma zakho. Ngizobe ngicule ngihlale. Okay. Lento yaqala kancane
sidlalela yathatheka inhliziyo yami lento yaqala kancane sidlalela yathatheka inhliziyo yami lento yaqala kancane sidlalela yathatheka inhliziyo yami sengikethile sengimtholile umaqondana wami sengikethile sengimtholile umaqondana wami ngicela ungibala wezothanda wosengiyajula nami ngicela ungibala wezothanda wosengiyajula nami. Asesivala mfowethu ngizoqala kuwena yes ukuthi mhlambe yini ongafisa ukudlulisa mhlambe kubalandeli bakho mhlambe uphinde ushare nendawo mhlambe uthi wena utholakala kuphi kanjani kuma platforms. Ya into engafisa ukuyidlulisa kubalandeli bami ukuthi ngicela baqhubeke bangeseke ngendlela bangeseka ngayo. Bangeseke nje ngendlela bangeseka ngayo bangijabulele nomsebenzi wami baqhubeke bawulandele ngendlela abawulandela ngayo. Ngoba ngiyabona ukuthi support bayanginika so nami ngizoyenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngibanika lento abayifunayo. Uma ngabe nje kunomcimbi endaweni angakithi noma yikephi ngiyatholakala ngiyakhona ukufika khona ngijabulisa abantu ngendlela ekwenzeka ngayo uma ngabe ngifikile emcimbini. Ngoba nabo abalandeli bami bayazi ukuthi iqiniso ngiyalenza. Uma ngikhipha nje bayazi ukuthi into engizoyikhipha mina ngeke iqhathaniseke. So ngizocela nje ukuthi baqhubeke ngendlela bangeseka ngayo. Umkhuphuli uyatholakala ku Facebook ukhona ipage umkhuphuli SA ephinde etholakala futhi ku TikTok umkhuphuli SA. Okay. Kodwa siphethe mhlawumbe amazwi akho okuphetha nje le interview mhlawumbe ungathini bese mhlawumbe sizona indlela mhlawumbe utholakala kanjani mhlawumbe usengalimanage le artist mhlawumbe mangathiwa likhona elivelayo ukuthi licela mhlawumbe ulimanage khona manje. Ukumanage neli artist bengakaze ngicabangile ukuthi ngayenza noma ngeke kodwa okwamanje ngisanesifiso sokuthi sihambe nale ndoda sifike la esicabanga ukuthi kuyoba seku right ukuthi sifike khona. Mhlambe kodwa maye khona umuntu angibona ukuthi ukummanage kuthiwa ngimanager yakhe kukancane ukuthi ngakwenza lokho okwamanje mhlambe makhona la kufanele ngimsize khona so ngamsiza but hayi ukuthi ngibe imanager yakhe. Okay. So mhlawumbe usuphetha kubalandeli bakamkhuphuli obvious abalandeli umsebenzi eniwenzayo ngokubambisana mhlawumbe ungathini kubona. Oqala nje ngaqale ngibonge isupport bakhombise yona kwi-EP yokuqala. Owangasho ukuthi ukuqala ngisho ukuqala asebenzana naye yes. Kulethi ngibale. Ekwenzeka into nami engangayilindele ngoba phela ngijwayele ukuchecka namanye ezinye ingoma zabantu ama artist ama local artist. Mhlawumbe ubone ukuthi hayi ba support kodwa into bayenzayo mhlawumbe ngingasho ukuthi kuma local artist engiwaziyo noma ebengijwayele ukwanaka ngangiqala ukuthi ngibone kuphusheka ngale yandlela leya kulala kuzani kuleya iphili ya. Okay. Okuyinto yagcina isiphusha nawo ukuthi asiphinde sikhiphe enye ngoba sibona isupport so engacela ukubanqanya baqhubeke bamsupport umkhuphuli bamsupport kube ne local artist eligcine seli artist elikhulu nangakithi welcome ukuthi nje ngicela isupport baqhubeke bangakhathali so lokho ebanikezile umsebenzi ozobajabulisa. Uma ufuna ukusiqasha nje oqala before ngisho ama contact ukuthi noma athi ukuhlobo lomcimbi umuntu esuke lenza siyatholakala nje available ngale ukuthi suke okwamanje noma ngathi usicelile nje sitholela umanzi la kunankinga mazovela nje sikwazi ukuvela kubantu yilokho esikubonga because okwamanje sisadinga iplatform ukuthi sikwazi ukuyiveza. So indlela esitholakala kuyo njengoba seshilo itholakala enambeni okungeyami ethi 0714 9895 9502 ya ngizocela ukuthi naye yakhe umkhuphula edo ngoba kuyokwenzeka ukuthi ngingatholakala mina. Okay. Mhlambe bude tholakala kuyona ithi 064 8141 802.
Sibonga kakhulu ke mhlawumbe isikhathi senu bafowethu sibonga kakhulu futhi nakubabukeli abazokwazi ukubuka le video kuze sifikela la sethemba ukuthi mhlawumbe siphinde sihlangane futhi kokuzayo and sinithembisa ukuthi sizondlethela amaciko wenu sithemba ukuthi nizowajabulela futhi nawo kukhulu esizokwenza siyathembisa mhlawumbe ke asibonge ithuba danko.